Ngikwamukele-ke la ekhaya la sichaza khona amaphupho. Ubuzile-ke laphana umama Afrika ukuthi-ke kusho ukuthini ukuphupha umbila owosiwe nokuphupha-ke usendlini enkulu e-clean ependwe-ke ngopeyinti omhlophe. Ngizoqala-ke ngichaze umbila. Uma-ke uphupha umbila lokho-ke uwudla empela. Lokho kusho ukuthi-ke uzoceba futhi-ke ujabule empilweni. Bese-ke siyadlula siza kuleli elendlu. Uma-ke uphupha indlu-ke ephusheni imele umndeni wakho. Uma-ke uphupha indlu iwa, kusho ukuthi-ke kukhona ozoshona emndenini wakho. Uma uphupha indlu entsha, kusho ukuthi kukhona ozofika emndenini. Okungaba-ke yingane encane noma umakoti ozoshadela-ke emndenini wakho. Abanye-ke kodwa bake bethi-ke indlu ephusheni imele wena uqobo lwakho yourself. Kanti cha, akunjalo. Indlu-ke ephusheni imele umndeni wakho. Ngicela uphuthume-ke lapha kwibhayo ku-YouTube ufike ucofe bese uyasubscribe ukuze uzobona wonke amaphupho engiwachazile nje lawa asuka la kuma-comment section. Ebese-ke nawe uyabuza elakho iphupho ngikuchazele.